Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfokambanjwa ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la hamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo. Umdumo kaThumla Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonja. Angiphinde ngikukhumbuze imbukelo empunga yesintu. Incwadi zethu sithini isintu amavahla abahlosile uyokhuluza ukhokhobe zontathu zikwispecial zu650 kuhlangene nokukuthumelela. Uma ufike emphelandaba zu550 zizontathu zihamba ngamanani aphansi kakhulu. Uma kukuthi okakabi nazo senze isiqiniseko sokuthi uyafika noma uyasithinta kuzona inombolo lezi sikwazi ukuthi sikuthumelele. Uzokhumbula ukuthi incwadi iyodwa sithini isintu mawufika emphelandaba u350 uma sokuposela u450. Indlela yesintu amavahla abahlosile nawo amavahla abahlosile u450 uyokhuluza ukhokhobe 350. Njengoba zizontathu ziyikhombo zu650 zihamba ngamanani aphansi. Indlela yesintu isasiphelelo kwamanje kodwa mawuyidinga ungalifaka iorder layo ngoba isazoba khona kusho ukuthi njengoba iphelile angeke isaba khona. Bafowethu nodadewethu la ku channel lethu impunga yesintu ngihlezi ngikubalula lokhu ukuthi i-channel le ekhuluma iqiniso, i-channel ekhuluma isiminya ngenhloso yokuthi isiminya enkathini esiphila kuyona yanamuhla asekho sesiyashoda kakhulu. Kunabantu othola ukuthi babekwa ukuthi kufanele kuba abantu abazothi babekhuluma phambi kwabantu bakhuluma iqiniso kodwa nabo iqiniso bayesaba ukulikhuluma ngesizathu sokuthi balambe eziswini abanye. Bafuna ukuthi bathole kokuthiba umphangazana. Iqiniso nje laza lalodwa kwabo laba intandane. La ke kwimpunga yesintu bafowethu sike sichushisane sikhumbuzisane ezinye zezinto. Uyabona bafowethu ngizofisa ukuthi ke hlehle kancane sibuyele emuva. Ngesikhathi sasendulo alikho isonto elalikade likhona. Kodwa abantu babekholwa. Abantu babephila isikhathi eside bahambe sekufanele. Enkathini namuhla kukhona amasonto agcwele lona lonke izwe leli. Kugcwele amasonto nje kodwa sifa sibancane. Abantu bayafa kakhulu. Yini enza ukuthi ngesikhathi sasendulo amasonto ayengekho abantu bengasonti kodwa bekholwa? Ngoba iloko ngifuna ukuthi sikuqikelele siqaphele futhi ukuthi abantu babekholwa ngesikhathi sasendulo. Inkolo futhi ayikhona ngesikhathi sasendulo. Kodwa enkathini namuhla thina inkolo yethu siyilahlile. Angikubingelele mkhulu. Yebo, siyabonga. Ngithinta lamkhulu indaba ejulile kakhulu engifisa ukuthi siyidingide njenganomuntu osemdala osekhulile kakhulu neminyaka oseyibonile. Abantu abaningi lamkhulu bazi ukuthi umuntu kufanele asonte kuphela. Sisho ukuthi ukusonta kubi, ukusonta kuhle ngoba kumenza umuntu ukuthi ahambe ngokuqonda kodwa akufanele futhi sikufihle ukuthi emasontweni amaningi ubuqili buningi. Yeah. Kungabe mhlawumbe ngezikhathi zasendulo njengoba engekho amasonto abantu ababephila ngezikhathi zasendulo inkolo kubona kwakuyini noma inkolo iyinto entsha efike ngemuva kuba sekukhona amasonto noma sekukhona amabandla?
Ngiyabonga Banjwa ukuthola leli thuba kuyimpunga yesintu noma ngingeke ngikwazi ukuvela kwi channel ngezathu ke ezithile njengoba ubuza ngizocela nje ukuthi sike silungise la ekuqaleni kule ndaba yesonto isonto ngicabanga ukuthi akulona igama elingazwakala kahle kubantu ngicabanga ukuthi igama esingalisebenzisa elokholwa ngoba ukusonta uma ngixoxa nawe ngijija umqala ngibheka le ngingakwazi ukubhekana nawe ngisontekile kusho ukuthi igama lesonto ke lele yilona leli eliphambanisa izinto ngoba kusho ukuthi sisonta into esasikholelwa kuyona ngoba ukukholwa kahle ukukholwa kwakuyinto esasiyenza angeke ngithi nje ekhaya kukhona umkhuhlane okhona kwakuba nezalukwazi ezindala bekhona okhokho bekhona omkhulu bekhona okhulukhulwane bese kuthi uma kubonakala ukuthi khona into engapheli like kancane kancane khona umkhuhlane nje ovelayo kuyagulwa bese siphuma isalukwazi bese sihambe sishaya indlu kunjalo ngodondolo sibuze kulaba sethulini lomhlaba bokhokho okuyibona abaphathi bomuzi kwenzakalani la ekhaya bese sibuyela endlini kokunye ukhokho la ekhaya noma umkhulu la ekhaya ahambe ayesibayeni afike abuze nakhona athemeleze kwakuyikona ke indlela yokukholwa hayi yokusonta kodwa manje makufika undlebe zikhanya ilanga ubona senza yonke lento wabe sesonta esisusa kuloko kuyikona esisusa enkolweni yethu ngoba mkhulu sabheka bona ngoba ngeke sakuhlonisa ukuthi amasonto amaningi ngempela ayasonta abakholwa ngoba njengoba ngikhuluma ngesibaya nje indaba yesibaya abayifuni kwakwizo ngoba isibaya iwona msamo kunjalo iwona msamo wala ekhaya isona sigodlo noma sezakhiwa igodlo sebakhiwa uguqa kodwa asikho isigodlo esidlula isibaya ngoba usho intombazane ishada iphuma kukhulunywa esibayeni mhlawumbe mkhulu usabalulo ukuthi nasendulo inkolo yayikhona inkolo endulo omunye umuntu osemncane nosemusha uzofuna ukwazi ukuthi njengoba emasontweni kunikelwa endulo mhlambe kule nkolo ababenayo abantu ukuthi bagcina izinto ezithile iyayikhonana indlela mhlambe ukuthi lokho abakwenza ukunikela yayikhona angeke ngithi khona umuzi ikate laleziko yebo babephuma namaqoma okunye umbila amadumbe ubhatata imfino isivini lesi uma sekufika isikhathi sokuthi nivune ngoba la ekhaya kwakhona inqolobane ngoba ukudla kwahlala enqolobaneni kwakuyiwona ke umnikelo loyo ngoba kwaphuma namaqoma uhanjiselwe lo mnomzana nomkakhe ohlwempu ebese siselwa futhi ngembuzi ezimbili insikazi neduna ukuthi akakwazi phela ukuthi akhulise umuzi wakhe ube nezinkomo futhi asiselwa ngazo zithi uma babekholwa ke labo bantu ngoba
noma kwakufika isikhathi sokuthi manje ukudla akusezi kahle isivini asesameli kahle siyasha ilokhuzane imvula isekho kwakuphuma intombi zihambe iziyocela kunomkhubulwane inkosazane yesivuno inkolo yethu leyo ngoba kwakuyiyona mali yangaleso sikhathi leyo uhanjwe kuyokhulekwa lapha uthandazwe lishaye imvula yonke into ababeyicela akukho kwangenzeki kwakwenzeka ngoba manje kwakusuka intombi ezimhlophe zihambe zocela kwinkosazana inimvula yonke into eyayicelwa la inkosazaneni akukho yonke into yayithi uma icelwa yenzeke namhlanje kodwa ngoba sesakhothama la ukulabantu sesikhothama kuyicela nkobe manje konke kwethu ushabalele konke ngoba manje na inkingathi sesiyasonta ngoba vele sasontwa kuloko kwakade kuyikona esasibhekene nako mhlawumbe mkhulu omunye umuntu uzothi ake sikushiyeke lokho ukuthi mhlawumbe ngihamba ngonikela kumakhelwane ohlwempu ikati leziko ethongweni lami kungabe mhlawumbe uma ngifisa ukunikela ethongweni nakhona lokho kuyenzeka yini ukuthi ngiye emsamo mhlambe ngonikela ngenhloso yokuthi ithongo ngifuna lingenze lokuthile uma mhlambe ngonikela ukalelekile yini ukuthi kufuna nginikele ngento ethile ukuze ithongo lizokwazi ukuthi lingikhumbule lingivulele inhlanhla noma nginikela ngaloko kukemandleni ami yebo uyabona lo mbuzo lo ubuzayo ngempela ubalulekile ngoba ake ngithi nje isiphiwo onaso lo muntu lo okunikeze lesiphiwo awukwazi ukungabongi kulo muntu kunjalo ngoba umuntu okukhulisile noma ungabe usemzini womuntu akukhona kini la ukhuliswe khona uyabonga ngokunjalo nasethongeni awukwazi ungabongi ngoba yekufuneke umuntu musubona ukuthi hawu senginamandla angaka ngoba phela isikhathi sanamhlanje sesisebenza kubelungu lo msebenzi unikezwe yithonga noma ungabe uhola u300 lo 300 bazokwazi ukuthi futhi bakutholele umsebenzi ka700 futhi usebenze uma usuthole lo msebenzi ka700 sekufanele ke manje ubheke ukuthi okay sengiholile mhlambe kule nyanga wawuthi ke uma uyitholile ke insebenzo ubuso uyibeka lapha emsamo bese kuthi abazali bese kuba yibona ke abazoyihlukanisa basho ukuthi le yenza ukuthi le yenza ukuthi le igada ukuthi kule nkathi yanamuhla mkhulu ingane ngikholwa ukuthi zisangayivuma ukuthi ithi ingane phela ingane yazi ukuthi mkhulu mayisebenzile into eyayo kanti akuhambi kanjalo ukuthi mawusebenzile into yakho akuyona yakho yabazali ayikho into wena ebizwe egameni lakhe ingakho noma wakho umuzi kuthi umuzi kayihlo noma uthenga inkomo akuyona yakho ekababa uyabona ke Banjwa njengoba nje uchaza namhlanje izingane zanamhlanje izingene kakhulu idemocracy intando yeningi nemfundo imfundo yona yinhle kodwa kwase kuba khona la ekhambe ibisilimaza imvelaphi yethu nomqondo waya ngokufiphala ngoba bazothi into enhle yaqhamuka nomlungu namhlanje inkomo zithengwa kubelungu imbuzi ikapa amahashi amagusha izinto abafike
bayiqola thina ngenkolo abafika nayo nemfundo njengoba usho indaba yemfundo ibalulekile ukuthi ukwazi ukuthi uyotohoza uyosebenza ngoba babe sikhonolizile babe silimaze umqondo basiphuco wethu basifako wabo wakhiwa lamasonto ke mina mkhulu ngithi imfundo eyokwakha isidomo yebo imfundo yokwakha isidomo kuhle embukelo ngoba nami ngile ngoba abantu abaningi bake bathi hayi ngoba uyanga esikole nami ngaye yakha isidomo umkhulu imfundo ngoba yabona kukhona imbiza la emphelandaba ekufika umuntu ezothenga imbiza afika ngibuza ukuthi ilene lebo ihloliwe yini ngimtshele ngithi hayi ngiyihlolile mina uthi ufuna ihambe yo test lab ngithi mina hayi uyazibona ukuthi isidomo kanjani ngoba manje wazi ukuthi wena yonke into kufuneka idlule esandleni sondle bezikhanyila bomlungu kubelungu naku ke mkhulu ngifuna singene khona naka ke manje amasonto akhona njengamanje amasonto emasontweni mkhulu kunento mina engangiphathi kahle kuona wonke amasonto alikho engicheme nayo ingiphatha kabuhlungu into yokushumayela ivangeli kubantu abasuke beze enkolweni ngoba bethi bazothola ukudla komphefumulo kodwa uma ivangeli lishunyayelwa bese kuthiwa abantu kugijiswe kakhulu iminikelo kungabe umnikelo yinto ekufanele ukuthi icelwe noma yinto ekufuna isuke kumuntu enhlizweni ayenze ngenhliziyo yabona lo mbuzo baba njengoba nje ubuza uyiqiniso ngempela ngoba ngicabanga ukuthi njengoba kade ngichaza ngomnikelo umnikelo usiza abantu abampofu ngoba ngithi uma ubona kamakhelwane wakho ukuthi behlwempu ikati lileleze kwakuyikona ukunikela lokho ngoba sekuhambe kwahamba base bebona indlela yokuthi leya okwakwenzeka ngayo emandulo akusenzeki ake sibuyeke manje singene la isontweni manje ukuthi bese beyibeka lemnikelo ngendlela kaJehova bese beba nosizi uma bewuchaza umnikelo ekufanele ukuthi awuphume ngawo uze kubantu umnikelo uthando kunjalo uthando umnikelo akuphoqiwe ukuthi umnikelo awube imali engaka uma uneshumi lelo shumi liyasebenza ngoba ulikhiphe ngothando ake ngidinganise la abefundi ababenikela kuJesu uma sebebala imali uma sebebheka sebethola ukuthi kunesifatingi bese bethi inkosi khona onganikelanga kahle abuze ibuze inkosi ubalo bese bethi khona onikela sifatingi athi loyo ke uyena onikele kunabo bonke ngoba ukhiphe okusekujuleni okwenhliziyo okugcina ikona ke lokho ke okumnikelo obalulekile ngoba umnikelo lo onamagama amakhulu awuphilisi umuntu lamkhulu kunomuntu lamkhulu othola ukuthi uzothi uma eshumayela esontweni lakhe eshumayeza abantu abese batshela ukuthi abakwazi phela ukuthi mabezonikela bese beyisefa imali ngoba vele mkhulu noma ngiqale lamkhulu kunomuntu la othola ukuthi uzofika mhlambe acela umthandazo ukuthi ngicela ukuthola umsebenzi mhlambe ngicela into zami zihambe kahle awuthola umsebenzi leyo mali uyinikoba uyinikwe yithonga lakhe uzothi omunye umuntu uyinikezwe lesontweni ngoba umthandazo ucelelwe lesontweni right njengoba ela esontweni uhamba nobani uhamba nabantu bakubo ukuthandaza kwakhe ngenkathi kade la ethandaza ibona abanamandla kunomfundisi ngoba uwena ohamba nabakini ozocela umthandazo akuyena umfundisi ocela umthandazo kini kungabe ke mkhulu mhlambe ngombono wakho iqiniso kanganani lento ukuthi umuntu onikela kancane esontweni nezibusiso ziza kancane
onikela ngemali enkulu nezibusiso ziza kakhulu. Ayikaze yenzeke into enjalo. Amaqola lawo. Angithi sekwaphela ukushova amaphepha. Yeah. Namadayisi. Nokubamba inkunzi bayadotshula bonke labantu bedinga imoto zemali sebengene lana ke endleleni kaJehova bazoqola abantu basabise ngokuthi uma ukhipha u20 nesibusiso sakho sizoba sincane uma ukhipha u5000 nesibusiso sizoba sikhulu into engekho leyo. Abantu abakulethela ibusisa abantu bakini abangasekho ibona okhuluma nabo bakhulumele nomdali labantu abasesonto njengoba ngichaza ukuthi oblue bunch igebengu lezi oba ngichaza ukuthi ukukhuthuza akusakhuthuzwa manje sesikhuthuza manje ngesitayela sesikhuthuza ngezwi iyasha inhlamvu manje uma ukhuthuza la eThekwini nje manje namaphoyisa athe bhe sebeyoqasha kulezi indlu ke manje zamasonto ngoba vele kusontwe abantu ukuthi abantu abangalazi iqiniso ulithola la uma ufuna indawo enokholwa iba sezidlangalaleni entabeni yebo ukuze into enikhulumayo nodlulayo ezwe la kwakhiwe khona ngeindonga kuqanjwa amanga ngoba qashiwe ivalelekile uniphumela nina nazi ukuthi niphethe iqiniso kanti niphethe amanga. Mkhulu la uke wabalula indaba la yokuthi umnikele usuku othandweni. Yebo. Kungabe mhlawumbe umuntu kubalekile ukuthi ke phela ke makuthiwa ke akanikele ngokusuka othandweni bese kuba ukuthi manje akalelwe futhi okuwukuthi mhlawumbe lo thando esikhuluma ngalo alube inkulungwane lo thando esikhuluma ngalo kube 50 rand lo thando esikhuluma ngalo akube into engaka into esuka othandweni kungabe yini esuka othandweni iyaqalwa yini uma mhlawumbe ungafika la emphelandaba ngithi wozonikela ngokothando lwakho kufanele ngikukalele okuthi njengoba ngithi nje wozonikela ngokothando khipha into engaka okothando usho kahle khuluma kahle impela uthando into esuka ngaphakathi njengokuthi umushela intombi angithi uyayishela ibisi yakuthanda kunjalo manje ayikho intengo elinganiswa nothando ayikho intengo elinganiswa nothando uthanda into esuka ngaphakathi yoba ufika kuyona intombi ubeka amazwi kuyona ibisi yakuthanda ke akushiya ukuthi intengo engaka uthando umnikelo uyimali engaka noma ungakhipha 10 ayi umnikelo nami impela mkhulu angikwazi umnikelo ukalo ukuthi uma kuthiwa nikela ngothando kufanele ukusuka ngaphakathi sikali futhi asikalwa yoba ngisho ukuthi akunantengo kodwa ngiyayithanda lemkhulu uma uthi inkunzi manje mayibanjwa badutshulwa abantu bayaboshwa bayibamba ngezwi manje ngoba ngempela mawubuka indlela ekwenzeka ngayo emabandleni uyasatshiswa futhi la ngenkathi ezoshumayela lo eyichaza lento ubone ukuthi ngempela ubone ukuthi ngempela kufanele ukukhona amabandla ubone ukuthi yabo u7 ke lo ngokwasemhlabeni khonjiwe manje usemqaleni ngoba ngempela mkhulu ngiyakuvumela uma umuntu ezothi uLazaro wanikela ngako konke nawe vula uwallet wakho ucaphune yonke imali uzonikela ngoba yonke imali ekaNkulunkulu uma unikela kancane uNkulunkulu ngeke azakwenzele lutho kodwa uma unikela kakhulu ufana nokuthi nawe uzothola izibusiso ezinkulu into uyabona manje lo muntu omkhulu uyakulambisa ongenayo naye leyanto ke manje azoyikhipha lozonikela kancane sizoba nenhliziyo manje ngeke asakwazi ukuya lapha la khuthuzwa khona ngezwi ngoba akanalutho uzoya kanjani manje ngoba uma ukhipha isihlanu ucela uNkulunkulu uthi inkosi ngiyahlupheka
anginamuzi yebo mhlawumbe inkosi ekhaya inkosi kuyaxatshwana cela enkosini awuceli kule ndoda le oyificela isigebengu lesi esifaka ukhololo ungabe sifakeni kodwa esihlakaniphele nje ukuthi amazwi esiwakhuluma kusabise uzibone unecala mungazange unikele manje izona zonke lezi zinto ezihlehlisa abantu manje ekukholweni ngoba ukholo likhona hayi ukuthi ukhola lokho ukholo banala abantu mhlambe mkhulu sesiphetha sesigoqa yebo abantu abaningi mkhulu bazi ukuthi ukholo mhlambe lusendleleni yokwembatha umuntu embatha ngayo kanti nako lokwembatha kuyenzeka umuntu aligqoka ijazi lakhe noma izivatho zakhe noma ingubo yakhe kanti hayi ngoba uyikholo mhlambe masingajula ukuthi ukukholwa kuyini ngabe mhlambe kuyinto obonakala ngayo noma kusenhlizweni ukhuluma kahle impela bambanjwa ukholo bambanjwa alukho endwangweni ezivathweni ngoba nophuma ejele nokade ebulala umuntu uma seyisifakile lezivatho uzokwazi ukumbona neqola kade lintshontsha kade einkabi kade eqhekeza kade edlwengula olala nabafazi babantu ngeke ukwazi ukumbona kodwa uyombona ngani uyobona ngokuhamba kwakhe umbone ngokukhuluma kwakhe umbone ngokwenza kwakhe uthi ikholwa leli ikholwa njengoba kukhulunywe ngokuthi ukushaya ngapha esihlathini uphinde futhi kodwa ngeke kusenzeka manje setsho ukuthi ikholwa ke umuntu onjalo usho ungamphatha kabi kanjani athi nje awu uthi nje mntaka kaNkuluNkulu awu ngicela ukuthi uNkulunkulu nje kulokho akusize lolo limo olukhulumayo alisuse kuwena nasendebeni zakho zomlomo yonke into embi abayibhekisa kuyena yena akucelele intethelelo nje kuphela mhlambe mkhulu ikholwa mkhulu umuntu oyikholwa ngoba siyabona phela amakholwa manje kufanele ukuthi lithembele sibhamini ikholo uthola lo muntu lo uyikholwa kodwa ugaxile ngabe kufanele lokuyikholo lo muntu onjalo manje ke nanko kumbuzo angeke ngithi umuntu kaNkuluNkulu angithi uthembele kumdali ukuthembele kuJehova uma usuphatha isibhamu ngithi siyaphilisa yini noma siyabulala siyabulala manje lo muntu omfundisi ombishopi pastor upope omvangeli omshumayeli omhlambululo umphathi omkhokheli oyini oyivolontiya oyimashali ivolovolo elana ngithi lensimbi yabulala okhokho bethu wena ke uma ukhuluma ngokukholwa uyiphathelani into eyabulala ngoba kufanele wena uthandaze ukuze kwehle umoya oyingcwele ungimbathe yabona nje ake ngilinganise ngengonyama nenkosi ingonyama nenkosi ngokukamdali ngokukamvelinqangi ngokukanomkhubulwane kaNomoyi ayigadwa ngeyikhali kunjalo igadwe emazulwini ake ngithi uma iphuma nje manje ngithi iyaphuma ibheka kwaNongoma uduma izulu into selokhu azalwa ungathi umhlaba uyabhubha yini ke ugadwe abasezulwini ngoba kuqhamuka ifu uqhamuka amazulu uduma izulu into selokhu yazalwa ngoba uma uzophatha isikhali uJehova usekuphi isibhamu sifunani kuyinceku kaNkuluNkulu ngoba inceku kaNkuluNkulu angikholwa mina ukuthi kufanele igadwe ngezikhali kunjalo igadwa umoya yabantu bakamoya
oyingcwele ithunywa abantu baseyintabeni abantu baseyizibeni abantu abasemfuleni abamandla kunjalo adalwa uNkulunkulu le ndlela le esikhuluma ngayo ayiyelwanga ezikoleni into kaNkulunkulu awuyele eklasini imvelo uzalwa nayo uyimbethe into eyisiphiwo njengoba uma kuthiwa umuzalo ufumbethe noma wembethe noma unqwambile isiphiwo leso siphiwa ithonga lakho nabantu bakini amakhehla kini ayezala omkhulu bakho ezalo okhulu bakho okhokho bakho oma wakho ileso siphiwo ke osukumbathiswe sona amandla kaNkulunkulu angayelwa nhlobo nje esikoleni. Mbukelo wempunga yesintu TV ngiyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Ngizofisa lamkhulu ukuthi ngelinye ilanga sibuye nengxenye yesibili. Engifuna sokubheka mkhulu kunomuntu othola ukuthi uyahamba kaye esontweni ngokunyathela kwakhe lapha esontweni afika sizakala. Uma sesizakele lapha esontweni bese bemtshela okuthi akalandeleke manje. Uthola ukuthi mhlambe kukhona isibonakaliso esafika mhlambe eguqile ethandaza kulelo bandla wayekade ekulona. Ahambe nangempela kwesisikhathi athunywe ibona abantu abadala ukuthi akahamba ayobenzela okuthile. Uma sekwenzile izinto zakhe seziyaluka bese bemtshela lokho ukuthi ke nawe iba yilunga lebandla. Ngifuna ukuthi sibuye ngelila ngasizokhuluma ukuthi umuntu mhlambe esontweni kungenzeka yini ukuthi abantu bakubo bamiyalele nje ukuthi akaye khona kodwa kungabe ukuthi useyosonda kube ukuthi uyogcina lokho abasuke befana ukuthi abagcinele khona. Angithi into esebenzayo emhlabeni umyalelo kunjalo ngoba njengoba bemthuma bamiyale ngokuthi hamba uyonikela bosubuya uqhubeke nokukhuleka wena nokuthandaza abashonga ukuthi hamba uyokhonza lapha noma hamba uyosiqokela ivatho lapha hamba lapha uyobhabhadiswa hamba uyokwenza ukuthi hambe uyokwenza ukuthi cha wena hamba ngo 1 2 3 ngama steps abo ulalele bona ngoba ngeke abantu abadala wena ubahambele phambili ngoba mkhulu omunye uzobona mhlawumbe udumo lesonto elithile udumo lwebandla elithile azibone na kumfanele ukuthi adume kanye nale bandla athi mesefika khona bese afika dala inkinga usiyaqala manje ubamba inkunzi ngezwi ngendlela leyo kade uyisho kodwa ke kulungile emkhulu asiyiphethe lembenge angithi lolo dumo yilona lolo olifika lumdunga ingqondo phambili lolu dumo alifice lapha udumo likaNkulunkulu akulone lo muntu usiyofika kuJehova bese mdunga nemndeni lemthumile bese imphambanisa ingqondo ebesenza izinto eziphambukile bese ibandla bese ngathi liyaxoveka ngaye kanti umoya lo obuhlonga ndlebe angafunanga ukulalela oyisemkhulu bakhe ngoba ngempela mangathi siyabuka amabandla nahloniphekile kodwa siyabona anako ukuxoveka siyabona ayaphuma endleleni ngenxa yabantu othola ukuthi abasalawuleki ngenxa yabantu abangafuni ukwenza izinto ngomthetho nangenqubo mgomo yalelo bandla thola ukuthi umuntu nje yena wenza noma ngabe yini ayithandayo okushawayo akakufuni umuntu siyabona mkhulu emabandleni uthola ukuthi abantu bafaka inwele baxhuma inzipho babhala imizimba yonke leyo nto baxhuma inkophe bapenda imlomo benza yonke leyo nto mina ngibona ukuthi umuntu kaNkulunkulu konke lokho akumfanele ngoba kulotshiwe lokho ushe eBhayibhelini ukuthi ithempela likaNkulunkulu awulithinti awenze lutho kulona njengoba beyibhala akuwona umthetho kaJehova loyo
njengoba uthi umzimba uyithempela lakhe uyindawo engcwele akuyona indawo ufuna uyingcolise uma ke usuyibhala usenza yonke into imgilingwane le izibusiso sizoqhamuka kanjani izibusiso ngoba izibusiso ziphuma ethongeni ezithunyweni zakho engilosini zakho bese kuba umphathi uJehova umdali wezulu nomhlaba mase sikwazi ukuhlonipha lokho nje umdali wezulu nomhlaba njengoba uchaza uthi izinkolo zonakele ngeke zingonakali ngoba uma sekugcwele njengoba uchaza ngodumo udumo ukwanda kwabantu abanye balethwa yilona udumo udumo kufanele ahamba aye khona ubona udumo ubona kubatshazwa uthola ukuthi nalento ebatshazwa akayiboni akabizelwe kuyona yebo yilapho ke udumo olungafanele ngoba akabizelwe kulento uziyisile ngoba ebona udumo yoba uyoze nje uthi iningi liyabona ubende yakugcwala khona akujwayele ukuba kuhle asiphethe mkhulu lembenge buke nompunga yesintu TV ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV sobuya komunye umfanekiso la sikhuluma khona nomkhulu insimbi endala mkhulu ke kade abakhona bafowethu ngifuna ukuthi kokuzayo sizodingida na umkhulu ngifuna ukuthi sike singene sigcile sijule endabeni yomuthi notshwala okuwukuthi ngempela uma kuthiwa wena usuyakholwa abantu bakini bafuna ugeze ngomuthi uzogezani ngomuthi uyikholwa abantu bakini bafuna ukuthi nigaye utshwala uma kuwukuthi ke nase nibiyekile utshwala ngendlela ekungeyona kini kodwa okhokho bakho basakufuna utshwala umkhulu uzoza naso isixazululo futhi sokuthi kufanele nenze kanjani ukuze nikwazi ukuthi niphile ngoba inkolo iyona efike yazobona imiqondo yabantu yasonta imiqondo yabantu yasonta abantu yabayekisa izinto ekuyizona ezaziphila okhokho babo bona benza ngendlela yenkolo ngiyacela ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga Ay, bantu abakithi abatha